over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to my friends to TV. It's the Petro Premiership. Stellenbosch 0, Orlando Pirates 2. I'm joined by none other than Chwaga Parks. Chwaga Parks. Tibos, ama-friends wethu bafowethu ngithathele lithuba ngibongele ezimnyama ngenkani ezingamagebhu lezagebhu lomhlaba kamasipala zawubhekisa phezulu. Khona le kwelika Van der Merwe Stelies. eKapa. Yes. Kuyaplatwa. Yeah. Manier. Yeah. Yeah. To 100. You can plant manier, man. Yeah. I clap. Yeah. Bulala mina nawe. Amapakani asebenzile. Bafowethu siyabonga. Ngibonga attendance. Yabalandeli be-Orlando Pirates Football Club besuka all over KZN. Yeah. Mpumalanga, Soweto, Limpopo. Kahlahle basuke kuwo wonke lama province Free State ngibabonile ngiyabazi. Yeah. And then Western Cape, Northern Cape, Phalaborwa. Northwest, no, ngiyabonga mapakania. Bese get my message to Orlando Pirates Football Club and the players, keep pushing, guys, until the last game. Yes. Utsotsi uyophumula iPirates ifile. Isaphila kanje izazopusha strong iPirates until last game. Sazoshaya. Mfowethu sazoshaya. Angangenzela Sithibos ngoba ngumlandeli ongayithandi into enhle. Ishotshe. Uma ngaseyithema imenyezelo sayizwe. Yeah. Ake ngibongele abalandeli abazoya eUSA. Yes. Mfowethu uKatin Mackenzie, our Minister of Sports, ukhulumile umemezele. Bonke abalandeli abathole inhlanhla yokuthi ba nominate ukuthi bazosimela le ba support ibafana siyababongela kakhulu bese ngiphakamisa amagama wabantu abawu2 engizothi ngiyabazi ngale kokudawutha. Okay. Upapa wawa ngiyamazi kubalandeli beKaizer Chiefs. uDlamini bafo lapho emlaza bafo wasuthola mabhesha khona ngiyakubongela bafo ya uDlamini lo lengana nawe mfowethu wena noDlamini noMayokat wena olalela Sithibos wena uMayokat kumele niphelezele uDlamini mase siya eOR Tambo ngoba nike same WhatsApp group bafo Asakhuluma ibhola la kuma. ngiyakubongela bafo nosuthola mabhesha khona bafo ngiyabongela kakhulu nabo bonke ke abalandeli njengishilo ukuthi bonke abalandeli abathe banominate lapho engaziko kahle khona ke ngingazwanga kahle khona ngizwe kuthiwa angathi obesikhukhuni nabo yini isikhukhuni nepolokwane azinaba ababizwanga abalandeli bakhona. No, it's not akukho late. Please abafixele lapho uphutha ke lelo la ezweni esilivotele. Minister Katin Mackenzie la eSouth Africa sivotele i-free for all, of which ipolokwane city njenga team inabo abalandeli. Let them bakunikeze umlandeli announce isikhukhuni sinabo abalandeli. Let them nominate umlandeli bakunikeze. Those 16 teams siyawathinga njengoba ushilo ukuthi unikeza ama team akuPSL ukuthi akube uwona akulethela ama super fan. Ngicabanga ukuthi wayisho kanjalo minister, angazi ngoba phela sikezweni lepolitiki mase uphinde wayishintsha ayisenjengoba wayishilo ngoba bayisebenzise ngokwase parliament mhlambe ba counter 50 members. So you have 50,000 yenza one member, one seat. Mekubona abafiki lapho. No, asikulungiseke lo. No, asikulungise lokho. Njenga iSundowns kuthiwa kuhambe 2. No, mntanga kuthiwa kuhambe 2 kuSundowns kuhamba 2 kuChiefs. Cha, lawo lama 1 asele bafowethu. Siyacela free and fair. Siyafuna ukubona isikhukhuni si representative. Siyafuna ukubona iPolokwane City nayo inama representative.
positive Yeah. kule national team kwaphela iSouth Africa ke yaruna Yeah. South Africa eyethu No, so besikhona mina without ngicela- fear or favor nino talent nanihamba kuma face wethu Esesikhukhune ngibhayise epulukwayo. ma status bazosibonela uyona nano mananyana Talent is right. bafowethu Yeah. sibongele namaganas ukuthi aqualify ngibone no bano president we Action XA uHanan Mashaba bengazi ukuthi usupporta amaganas Oh yes. ngimbonile ke le kwela mangisi Obekele. ubelena eEngland Oh. impela usupporta amaganas kusho ukuthi ke limnandi ngibhola because lihlanganisa wonke umuntu le yabona that's why sithi kumabhakaniya Yeah. kubo bonke abafowethu akusekho manje ukuncenga omunye iParis seyisalelo yasibale 1, Magesi 2, Durban City 3. Orbit College shukuthi sesaqeda lama team asesalela amathathu should lama team asesalela amathathu amanye abangizembe Yeah. of which is going to be tough one dangerous, yeah. yeah that's why kodwa ke asesabisa amabhakaniya sithathe igame at one time one step At a time. so that sizovala kahle last game yethu sobe senze sold out and it's only Orlando Pirates Football Club eyenze ama sold out kulama season wonke wadlalile ngiyawacela ama team awakhuphula amasokisi bafowethu iKaizer Chiefs ayikhuphula amasokisi bafowethu ayingayivumeli indaba yokuphupha angadlala ukuphupha iChiefs ayisoya ibamane ama sold out iSundowns angazi kwaseyidominate kakhulu kule Betway kodwa imendawonye no man pull up your socks Sundowns supporters bafowethu nifane namabhakana ningahleli umona amadondo Shut down bafowethu and umono uyabulala amadondo ubonile into ebedaphana Athlone Perfect. mfowethu ngithi ngama-visitor we-caf okay mafethu wethu thank you very much bafowethu keep pushing isenzele into enhle South Africa nibonisa bonke abantu ukuthi lento yeni ifana nani ifana no ifana lo mbhalo waka Facebook othi what's on your mind khuluma noba yini oyifisayo keep pushing mina